I'm not going to live forever. However, the people with good governance are always going to be there, and we must leave something for them. uLekota wazalwa mhla ziyi-13 kuNcwaba ngo-1948 eKroonstad, eFree State. Waqala ukuba isishoshovu somzabalazo ngo-1970 ngesikhathi esengumfundi e-University of the North eTurfloop, lapho azimbandakanya nezombusazwe zabafundi kanye ne-Black Consciousness Movement. I'm not more important than the people. The people are far more important than myself. I want to make my contribution in making sure that political power encompasses all the people of our country. And as long as I can do something about it, I must contribute to people's power. Ukuba isishoshovu kukaLekota kwamdonsela amanzi ngomsele kuhulumeni wobandlululo. Ngo-1974 waboshwa wagqunywa ejele lase-Robben Island iminyaka eyisithupha. Ngemuva kokukhululwa ngo-1982 waba ingxenye ye-United Democratic Front. Waphinde waboshwa ngesikhathi secala lokuvukela umbuso i-Delmas Treason Trial phakathi kuka-1985 no-1988. Ngesikhathi sokuqala kwenkululeko ngo-1994 uLekota wangena kuhulumeni wasebenza njengondunankulu wase-Free State kwaze kwaba u-1996. Ngokuhamba kwesikhathi waba usihlalo wokuqala womkhandlu kazwelonke wesifundazwe i-NCOP kusukela ngo-1997 kuya ku-1999. Ngo-1999 waqokwa njengongqongqoshe wezokuvikela, waphinde wasebenza njengosihlalo we-ANC kuzwelonke. Ngesikhathi kunezinxushunxushu eqenjini le-ANC ngo-2008 kulandela ukumiswa kukaMengameli uThabo Mbeki, uLekota wayelagxaza i-ANC. Yena nabanye abaholi basiza ekusungulweni kweqembu i-Congress of the People. The ruling party has taken a position that not only has it already violated the national constitution, it has now put the stamp to that violation by treating in contempt the ruling of the highest court of the land. uLekota ushenxe kwezombusazwe nyakenye ukuze anakekele impilo yakhe. Lokhu kwaholela ekuqokweni kukaTebogo Louwate njengomholi wesikhashana weCOP. Lo mholi udlule emhlabeni eneminyaka engu-77, ushiya ngemuva unkosikazi nezingane eziyisikhombisa.